Alright, namakashana kamenza yaphuza umlaza ngameventla nasezansi ifundazwe zonke khona eNingizimu Afrika nangaphandle-ke kwe-South Africa siyabingelela kakhulu sithemba abantu bakahle thina sifundazwe sikusona eKwaZulu Natal kodwa sikhohle ukuthi sinabo abantu ey'fundazweni zonke zo-9 ey'khona eNingizimu Afrika nangaphandle njengoba seke ngasho igama lohlelo-ke sibuza umbuzo owodwa nje ukuthi uthakathwa ngubani funa ukwazi lokho nje sifuna ukwazi ukuthi uTshuka King yini lekumayayo ngaphakathi ekwenza unganethezeki ungahlaliseki unede ubona isonto lihamba nje ubona ukuthi usicha kuyangikhunkula sesizozwa ngawe-ke usixoxele ukuthi uthakatha ubani ngempela noma uyasehlulekela nje sizokubona phela uma uyihlulekela wena kungekho umuntu okuthakathayo igama lami King Sicaka ngokwaluqa la eBlack Life TV sibonga kakhulu futhi ukuthi niqhubeke nisupporte ngale ndlela nenza ngayo unlike and subscribe nibe kunye nathi njalo masikhona sibingelela isihambeli sethu esinaso namhlanje sizwe ukuthi sikhuluma ngani Ntombi endala sawubona Yebo, niyaphila kodwa ngiyaphila. Lokho ngatheni. Sibonga ukuthi sibe nawe la ohlelweni namhlanje sithembe ukuthi ke konke kuzohamba kahle after lokukhuluma kwethu ongaka. Siqale phezulu nje sizwe ukuthi ubani noma Unobuhle Mdluli le nikhuluma naye ngokuhlala ngiseChesterville. my babu. Ngikhuliswe i-single parent. Sibathatha ekhaya samantombazane. Uma wethu ubesebenza eMajaldini. Isikhathi esiningi ube nokushiya sodwa. Bekunalomnganiko bengikhonzile kakhulu. Ubesefana nosisi wami. Yeah. Ubazi kahle ukuthi uma uhleze engekho esehlala ekhaya ahambe mokuthi uma uyabuya. Yeah. Sifunda naye eklasini elilodwa. Sihlala ndawonye engasayi nje inhlobo kubo. Unalo kodwa kubo. Unalo ikubo kodwa nje ngendlela ebesethanda ngayo ukuhlala ekhaya ubesefana nosisi wami. Yeah. Nami ngamkhonza ke njengomngani wami efana nosisi wami omdala ngoba laba engizalwa nabo bancane kumina. Kuthe ngokuhamba kwesikhathi ngathola isoka. Jolong. Isoka lami igama layo uVusi. Hamba mavava. Hayi sazwana noVusi. Engithanda isoka lami. Lingashoni ilanga engangincumile. Yeah. Uthi mengabe kuphela inyanga eholile uVusi angikhiphe. Ngibuye ngixoxela umngani wami nomngani wami ngimphathele noNcamnceke ukuthi ekade ngikhiphile umngani wami uVusi. Amavarious. Yebo, azi sonke yonke into ukuthi kwenzakalani phakathi kwami noVusi umngani wami. Nami nginankinga ngoba umngani wami. Oh yeah. Hayi angijabulela umngani wami kube mnandi kube nje. Kuthe langa linye uVusi wathi ucela ukuzobona abazali bami. Okay. Umuntu oqale ngamxoxela umngani wami. Uthondaba, yeah. Ngathi mngani wami nangu uVusi esho kanje kodwa ngivumele phezulu ngoba ngiyamthanda phela. Ubunganqaba uthini bangabona ukuthi usitunqa. Unqaba kanjani into nje? Hayi umngani wami mengimxoxela akhombisa ungajabuli. Kahle wena bo. Athi umngani wami hayibo usheshileke ukuvuma mngani wami. Awukwazi uzwe yini lo ukuthi yena uthanda amantombazane. Ngithi hawu mngani bengakwazi ke lokho. Hayi umngani wami ashintshe nasebusweni akhombisa ukuba nomona. Bangani. Nginganaki-ke umngani wami ngingamnanga kuba ngimkhonzile. Kuthe ngokuhamba kwesikhathi umngani wami athi ufuna umsebenzi. Ngimfake-ke emsebenzini la kusebenza khona umyeni wami. Okay. uVusi ngoba ufuna ukuze ekhaya sengimbiza ngomyeni wami. Ngimfaka emsebenzini basebenze bonke. Kuthe langa lithile umyeni wami engabe kuringa ifoni yakhe. Enze into angayijwayele. Ifoni yakhe bengiyibamba nokuyibamba. Okay. Ayithatha ifoni abaleke nayo. Hawu. Kubonakala ukuthi uyangibalekela. Like nqe. Hayi. Ngisabeke lapho ngithi hawu ingabe kwenzakalani manje. Mavara. Ngithi ngisabheke lokho. Hayi bu. Nguvuse engishintshela bo. Hayi ngingana ngoba ngiyamthanda. Yeah. Ngihambe ngemakhaya. Mengemakhaya ngihamba isonto lonke. Ngixoxele nomngani wami ngiyahamba. Kodwa ngihambi ke noVusi uyasala. Athi umngani wami awu uzobuya nini mngani wami ngimxoxele njengomngani. Yeah. Ngithi mengibuya umngani wami indoda yami yenze the same thing. Uthi makuringa ifoni abaleke nayo. Ngibe nokusola ukuthi hayi indoda yami ngathi khona ongahambi kahle. Mesisekamereni inkonzo yasekamereni ayisavuka. UVusi uselala bhekele nami ngibhekele
ngiyibuze ngiyiphendula singabe kwenzakalani Ayisadlali wrestling. nhlobo Akusena check slam nje lutho. nhlobo Oh, hayi ngiphatheke kabi kodwa ngibuye ngithi ngoba ngiyamthanda uVusi yeah. ngizokwenza sengathi angiyiboni lento kodwa mengihleli ngicabanga selokhu ngafaka umngani wami emsebenzini la kusebenza khona uVusi kunoshintsho olukhona kodwa ngibuye ngithi hayi ngoba umngani wami ngimkhonzile ufana nosisi wami angiboni khona into embi angayenza kumina Yes. ngoba ngimkhonzile hayi uthi ngelinye ilanga kungena imessage ezumekile uVusi ngoba senginembuzo ngaye ngasene ngayithatha ifoni nganyonyoba ngaye ebathroom ngayivula imessage ngithi hayibo igama lomngani wami Uflende. hayibo ubuza uVusi kuthi hawu wesithandwa sami unjani uza nini ngapha ngoba ngiyazi phela ukuthi uNtaba akayikhonjwa usemakhaya Wena abakayikhona. senguNtaba akayikhonjwa akasangibizi ngegama lami njengomngani wami hayi ngithuke ngithuke uthi hayibo umngani wami ngabe ihambe wrong ini message yakhona hayi ngiyibuyisela ifoni ngibuyele embedeni mevuka ngithi Vusi khona into engiphethe kabi ngithole imessage efonini yakho ngiyaxolisa ngintshontshile ifoni yakho ngoba kunezizathu khona izinto eziningi osuzenze engayiboni kahle ngase ngithi akuthi ngithatha ifoni yakho ngibheke ukuthi kwenzakalani ngoba usunokubaleka nefoni into kade ungayenzi Yeah. angiphendule uVusi athi hayi le message oyibonile ngiyacabanga ukuthi ubone umngani wakho angihambele phambili nje ubone imessage iqhama umngani wakho ubesho ukuthi bengizama ukukufonela wena njobe ephendule kanje ubefuna ukubona ukuthi mina ngizothini hayi ukuthi khona into engiyenzayo naye hayi ngithule ngixake ngithi uyangigoqa kodwa manje inkulumo ayihlangani Yeah. kwathi ilanga lithile umngani wami sihleli naye wangixoxela ukuthi emsebenzini kwenzakalani ungixoxela ukuthi uVusi khona umuntu athandana naye ngithi mina mngani wami ngiyabona vele akusahambi kahle kumanje nje nginezinto engayitholi kahle emzimbeni ngiyalunywa emzimbeni ngimilwa na izinto nje engayiboni kahle ngiyabona khona ukuthi khona into ayenzayo ngithi mngani wami awungitshela ukuthi ubani athi ngeke ngikutshele mngani wami kanti kuzothi mase intambama ungivakashela umunye umngani wami azothi yena hayibo webuhle awubheke lo mngani wakho omkhonze kakhulu lo fika kini angene konke amakamera omthembayo umthatha njengosisi wakho awumbheke khona into ayenzayo noVusi ngithi mase ngihlanganisa imessage lephikiwe uVusi kuhlangana ngithi hayi ngoba uVusi ngiyamthanda nomngani wami ngiyamthanda ngizothula ngivuke ekseni ngihambe ngiye kumuntu obonayo ngithi ngizobheka nje nakho ngizolahlekela umuzi wami ngicela ungisize baba athi ubaba hayi ngizokusiza uthe uma ungena nje ngayibona inkinga yakho ahleke Yeah. Kiskoda ungahleka kanjani baba ngixakeke kangaka Uhlekani ngempela. Yilaba. Ngimbuza ukuthi uhlekani athi ngihleka ukuthi ngiyayibona inkinga yakho ozengayo la wena unomnakweni kodwa wazi ukuthi unomnakweni useduze kwakho lo mnakweni yabo le message esanda ngena efonini umngani wakho uyena ke lokuthakathayo ngashaqeka ikhanda ngaqala ngangakholwa kodwa ngathi mase ngicabanga zonke izinto ezenzakalayo ngabona ukuthi uqinisile Kwakwenzakalani ngoba mangizwa storyini sakho nje awukazi uphatha indaba yomuthi yini le yenzeka oyibonayo ekwenza uvumelana nalo baba lo ukuthi umngani wakho uyaphatha ukuthi ngize ngibe nesiqiniseko ukuthi uyangithakatha izinto ezingimilayo emzimbeni nomngani wami ungishintshele mengikhuluma naye usiyangishalazela mengikhuluma ngoVusi kanti ubengashalazi ubejabula nje mengimxoxela ngoVusi Awusithi fahla lezi zinto bezivala emzimbeni bekuzinto ezikanjani bezimdistractor umyeni wakho kuwena bezenzani bengithi manje ngihlangene nomyeni wami ngivuke ngakusasa nginezintwala wonke umzimba ngizinwaye ngize ngisize ushibhoshi ngigeze ngoshibhoshi uthi dam ngihlaleke nomyeni wami singahlangani kodwa mesike sahlangana naye kusuke lokho ngiyinwaye ngimilo yintwala yilokho okwenza ukuthi ngize ngisukume ngiye kumuntu obonayo then masufika kulo muntu obonayo ke sewubuyileke wenze njani waya kumngani wakho umconfront umtshele ngalento kwenzakalani emva kalokho angimconfrontanga umngani wami ngoba wangiyala lo baba wathi ungamtsheli ngoba uzokwenza okuwesi ongaphezulu kwalokho akwenzayo
Ngathula-ke kanjalo ngathi ngisize baba uzongisiza kanjani, wathi hhayi-ke uzonginika izinto engizoyisebenzisa ngigeze ngaso kuphele lesichitho enginaso. Heyi, ungabe umthemba umuntu ubothemba itshe. Ngendlela ebengimkhonze ngayo umngani wami, namhlanje ngimsabisa okwenyoka. Baqinisile abantu abadala mebethi ungabe umthemba umuntu. Ngangithi udadewethu. Kukhona-ke mhlambe phakathi kwakho nomyeni wakho ngesikhathi ebona ukuthi kunezimpawu zokugula akakusiza ngakho nahamba naye nawe ubheka usizo noma mhlambe gcina kuphelele kuwena? Ngigcine ngihambe ngedwa ngalithola usizo. Mengithi ngiyamtshela yena bese navuke ngolaka. Yeah. Wagcina ingayanga yena kumuntu osizayo. Yes, ngiyavuma bekumavara before uvusi wakho wedwa. Now sekuneyinkomo nokukhokheleka usewumkhonyana wakini. Bathina abasekhaya, izithini ihlobo, ithini imindeni yombili mayihlangana ngalolu daba ngoba nakho kukhona into entshontshamantshontsho emsamo. Yebo, lolu daba boludinga abazali impela bethu bahlangane bakhulume ngalolu daba. Kodwa bengithi mengimtshela vese naqamba indlela athi uyahamba, sagcina singahlangananga nabazali. Kube ukuhlukana kwethu-ke lapho. Sagcina sihlukene ngabona ukuthi kunokuthi ngize ngife ngibekezelele umuntu ongatsheleki ukuthi njengoba sinenkinga enje asambe sekumuntu osizayo sengimtholile umuntu ozosiza kodwa wena ufuna ukuya kuyena. Yilapho ngithathe khona isinqumo ukuthi hayi angimshiyi. Yabona nje thina njenge-Black Lives nothando lwesigaxa ngababukeli bethu be-Black Live TV sibathanda singabazi. How much more kuwena-ke othanda umuntu oseduze kwakhe. Ngale kwale yinkinga ekhona phakathi kwakho noMavara umkhonyana wakho. Lunjani uthando wakho enhlizweni yakho ngaphakathi mawumbuka yena? Kwenzakalani? Kusavuka lento eyivuka ekuqaleni? Yena bengimthanda impela la ngibone khona ukuthi ayisekho lento esiyenzayo besithi mesekamereni avese nalala bhekele nami ngigcine ngilale ngibhekele ngabona ukuthi hayi shuthi ayisekho lento yethu. Ngathi ngiyazama ukuthi siye kumuntu wanqaba waphetha ngabona ukuthi hayi izichitho kushuthi seyisebenzile kuyena. Setshenziswa umngani wami umuntu ebengimthemba. Shuthi wamqala kudala. Nginganakile mina ngilo ngithi nginomngani kanti sitha sami. Inyoka. Shuthi nje abantu abaqaphele ayikho into ethi mngani emhlabeni. Umngani uphenduka abe isitha sakho. Ngikubone ngami. Alright ke njengabantu besolution sifuna isolution ekugcineni. Ufuna kwenzakaleni? Umngani wakho uyafuna ukuthi umxoxele. Ngiyakuzwa ukuthi inyanga yathi ungakhulumi naye. Kodwa uyafisa ngelilanga ukuxhumana naye nikhulume face to face. Singamletha ohlelweni sikhulume naye umtshela ukuthi uyazi ukuthi wenzani noma mhlawumbe uthi akuyeke kanjalo nawe uzoqhubeka nempilo. Usawudinga umuzi wakho ubuye back. Ey, kuleso simo bese ngiyitshela ukuthi nje mina ayingifune lutho ezongihlanganisa naye kodwa melifika lelo thuba leyo chance ngingayisebenzisa. Angeza ngimconfront umngani wami ngimtshela ukuthi wena njalo ngazi ukusuka nokuhlala ukuthi ungenzeni empilweni yami. Ngimtshele novusi ukuthi vusi bengazi ukuthi lobu buphika ukuthi umngani wami khona into yenzayo naye ngigcine sengazi ekugcineni. Uthando ke lo manqobo uthando lukhonka yonke into luyihlanganisa endaweni. Sinethemba lokuthi uthando nalo ngomyeni wakho luzokwenza ukuthi ninqobe yonke lento. Hayi nginala impela. Hayi ngingavuma impela uma ngase kuthiwa nje bathatha babekwa la ngoba yena umyeni wami ngize ngathutha ngaye ekhaya kodwa ngisamthanda. Amen. Sibonga kakhulu mama. Ngiyabonga nami. Right, iBlack Live TV igama lohlelo ke uthakathwa ngubani? Sikhuluma noma wethu ke la ukhuluma ngomngani wakhe omgudluze incaca kuMavara wakhe akade emthanda wema kodwa nje wamshaya current wamsusa. Asazi ke noma mhlambe uma silokulandelela udaba ekhona nesolution soqhamuka nayo sikwazi ukuthi uma simbuyisele othandeni lakhe back lalu njengoba lunjalo agudluze lo mngani lo awulwasembiza ngonto abakayikhonje yazi lona. Kodwa ke okungenani ke asiphinde sibonane mina nawe kokuzayo kwamanje igama lami King Sicaka ngokaloqa nesale kahle.